Esiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphansi yambingelela donke Sanibona nibalandele emakhaya Makhosi Mdlalose nikhuluma naye ngokusebenza abantu bakithi ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. So nje Nkosi sami ngizothanda nje ukucela ukuthi elene oqalayo ukubona le page lethu namhlanje bese ya subscribe ukuze mangabe kukhona ivideo esiphindayo sithe sayiqopha izokwazi ukuthi naye bese sheshe ifinyelela kuyena. Iphinde futhi ngithanda nje futhi yena futhi labo bantu labo noma yabo labo bantu abaqala namhlanje ukuthi ubone le page lethu ngithanda ukubamukela nje Nkosi sami ngenkulu intokozo nenjabulo. Okay, namhlanje ngeke ngathi ke asizokhuluma ngesithunywa ukuthi elene khona la okuthole khona ukuthi isithunywa somuntu sesingcolile. Angithabona so mangabe sesingcolile isithunywa usisikhathi kusuke kunembangela eyenza ukuthi isithunywa somuntu singcole noma siqhele isithunywa somuntu. Siphinde futhi mase sikhuluma ngokuthi elele iziphi izinto kwesinye isikhathi esingazisebenzisa sizisebenzisele thina emakhaya ukuthi elele isithunywa sakho uzama ukuthi elele usihlambulule ngoba vele mangabe umuntu kamoya vele mangabe umuntu wesithunywa ufuna uhlala into yakho uyihlambulule awukwazi ukuthi into yakho ungahlala nje isikhathi eside ukuthi mangiyihlambulule inyanga sekuphela 3 months nakuma wena nje vele mengabe umuntu wesithunywa awuhlukani namanzi so uhlala uzihlambulule uhlala uyihlambulule into yakho lokho kuyasiza kakhulu empweni yakho. So la ngizoqala khona ke namhlanje ukuthi elene sikhulume ngezinye zezinto noma ngezoyizidalula ngezozibala zonke kuma mazingayibala phela singashona ilanga kodwa ezinye zezinto okuthola ukuthi elene ziyasingcolisa isithunywa somuntu noma ziyasiqhelisa isithunywa somuntu. Sizoqala nje ekudleni esikudlayo thina. Mangabe sidla ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi khona izinto eziqhelisayo into ethu njenganawo nje ufishi kakhulukazi mengabe ungumuntu wesithunywa engathi ungawugwema ufishi bakithi noma udlile kodwa kunezinto kwesinye isikhathi ekufunakala ukuthi noma udlile uzama ukuthi nawo uzidle ukuze kuzofa leya fishi egazini lakho. Uphinde futhi kuzoba ingulube umuntu wesithunywa umuntu kamoya ayilunganga abantu bakithi isikhathi esiningi khona lapho ekonayo ngoba siyazi sonke futhi ukuthi ingulube idla udodi. So nje ngizocela kakhulu ukuthi lene omuntu agweme ezinye zalezo zinto kodwa angisho ukuthi mangabe kutheke wazithola ugcina usuzidla leyo nto futhi ayilungiseki ekugcineni yebo uyalungiseka kodwa musuku ukujwayela noma musuku uzijwayeza ukudla izinto ezifana nalezo. Uphinde ke futhi uzothola nezenzo zethu esizinto esizenzayo ukuthola ukuthi seziyasiqhelisa isithunywa sethu noma seziyasingcolisa isithunywa sethu. Ngizoqala nje ngikuthola ukuthi ngizokhuluma enene ngokuzibandakanya uthola ukuthi mangabe umuntu uzoshintsha ophathina sonke siyakwazi ukuthi enene into yakho lapho iyadikibala into yakho lapho iyangcola angithabona. So nje enye yezinto lezo ekufunakala sizigweme uma ngabe ungumuntu kamoya ubheke futhi ulwimi lakho liyakwazi ukuthi iqhelise into yakho uma ngabe ungumuntu okhuluma izinto ezingalungile. Mangabe umuntu kamoya kufunakala ukukhulume noma ngabe yini ufuna ubheke into ephimisa ngomlomo wakho ngoba iyakwazi ukuthi iqhelise isithunywa sakho ukuba ngumuntu onenhliziyo ebambayo. Izithunywa zifuna ukuhlala kumuntu onenhliziyo ebambayo umuntu onenhliziyo enkulu umuntu onenhliziyo embi. Akufunakala ube ngumuntu ongamfisela omunye umuntu into enhle. Akufunakala ukuthi omunye umuntu menzekelwa ezinye izinto ezinhle wena bese uba nomona. Izithunywa futhi kwesinye isikhathi ziqheliswa izinto ezincane uthola ukuthi wathi omunye mina into yami ibikhona kodwa manje angisayizwa kahle noma engathi siqhelile kanti wena usushintsha inhliziyo usushintsha ukwenza inhliziyo yakho manje siyangoqa inhliziyo yakho isilikhuni siyimbi. Angithi uyabona ezinye zezinto lezo eziqhelisa isithunywa sakho wena uthola futhi ukuthi nemithi emibi
imithi engalunganga bakithi izithunywa zakho uma uzosebenzisa imithi engalungile zizoqhela kuwena ngeke zize zihlale kuwena sizongcola kuwena isithunywa sakho futhi angithi yabona ngemithi nje iyodwa ozobe enene uyithintile noma uyisebenzisile so nje ngisho ngithi ngingabala kushona ilanga kuphinde futhi othola ukuthi mhlambe ke kwesinye isikhathi nawe kufike la uthola ukuthi mhlambe ke ingulube ke waningeka wayidla kwesinye isikhathi kwasona ke uthola ukuthi ke ungakwazi ukusebenzisa mhlambe isiququdu ugeze ngaso uphalaze ngaso lezo nsuku ngoba usuke uthinte ngalo isikhathi mhlambe ingulube noma nofish uzama ukubulala leyo nto osuke uyidlile ngaleso sikhathi okay ngiphinde ke futhi la ebese ngikutheni iziphi izinto kwesinye isikhathi okwazi nje ukuthi uzisebenzisele wena zona ezikwazi ukuthi enene zisihlambulule isithunywa yebo ziningi izinto ezihlambulula isithunywa esisebenzisa kodwa kunalezi zinto lezi ezilula ukwazi ukuthi nawe uma ngabe usekhaya uzithathe uzisebenzise yona ukuze ukwazi ukuthi uhlambulule isithunywa zakho oqala nje ngisho amanzi impophoma iyasihlambulula isithunywa kodwa into engizoyisho kakhulu ukuthi umlotha nje wasekhaya uwodwa uyazihlambulula izithunywa uyasihlambulula isithunywa kumuntu egazini umlotha ngisho umlotha wenkuni hayi noma umlotha wanoma yini kodwa ukuthuba sinkuni ekhaya uthatha umlotha wakho nje usebenzisa uyaphalaza umlotha uyagqoma umlotha uyageza umlotha uyasizwa kwazi ukuhlambulula ingilozi yakho kuwena uphinde futhi sizothola inhlaba uyithola ukuthi khona inhlaba esukusiyomile leya nhlaba iyoma le abantu abaningi uthola ukuthi sebeyisebenzisa sohlambe sigaya ngayo kwesinye isikhathi ukuthi sigaye ugwayi wamakhala leyo nhlaba leyo lo mlotha wakho uyithatha uyishise ibe siba ngumlotha leyo nhlaba iyazihlambulula izithunywa kumuntu iyageza leyo nhlaba umlotha wayo uyageza uyaphalaza uyagquma ukhulume yonke into osuke ufuna ukukhuluma kodwa nje kakhulukazi engikwaziyo ukuthi izithunywa zakho iyakwazi ukuthi ingilozi yakho ihlambulule kuwena egazini lezo zinto kuphinde kuzoba usawoti rafu uzohlanganisa nomlotha futhi wasekhaya number 1 futhi lonto iyakwazi ukuthi kusize usekhaya ungazuzu noma uyabona amandla onawo uzofuna umuntu ozokusiza usahlambulule kwesinye isikhathi esithule ukuthola ukuthi uzogcina usebenzise lezo zinto kuphela into yakho izithunywa zakho zikwazi ukuthi enene zihlambululeke angithi yabona kodwa nje kakhulukazi amanzi akho mengabe ungezosebenzisa futhi kakhulukazi yabona uma ungezosebenzisa amanzi lawo esiwasebenzisa uthina la suke ene-alarm esihloliwe enziwayo uthola amanzi empophoma uthola amanzi asemfuleni mzukwane usuthi wena ufuna ukuhlambula into yakho usebenzise lezi zinto engiyibalile usebenzise umlotha wakho ugeze ngawo noma ngabe ufaka nosawoti orafu umlotha wakho upheke kodwa kuqala engathi ungawupheka umlotha wakho upheke ufake ngabe uzohlanganisa kodwa upheka mengabe uzohlanganisa nosawoti upheke uhlanganisa nosawoti ukhulekele into yakho phela ufuna ukukhuleka ngoba phela wena ngithi sina singabantu bamoya ukhulekele into yakho phalaze ngayo ugeze ngayo ugqume ngayo iyasiza nje kakhulu kuphinde futhi kuzoba impepho kodwa engathi mengabe usuhlambulula uthi ungangasebenzisa impepho yamawele kodwa lezi impepho ungayisebenzisa kodwa kungabe yamawele kube impepho uthatha impepho yakho uyihlanganise nomcako omhlophe uyipheke impepho yakho ugeze ngayo uphalaze ngayo futhi impepho yakho omhlophe engathi ungayipheka namanzi futhi ngabe amanzi omfulo ohambayo singasebenzisa amanzi elokhuzana lawa ne-alarm esengwashila waso sehleliwe ethi swavula empompini uthola lawo manzi mzuka ngoba vele uzokwazi ukuthi okay kulezo nsuku lezo uvele nje ufuna ukuhlambulula isithunywa sami thatha lawo manzi wapheke nempepho yakho nomcako wakho omhlophe uyageza uyaphalaza angithi yabona ngoba vele futhi uma usebenzisa lezo zinto lezo kulezo nsuku vele usukumuntu vele ukhulekayo nje usuzitshela ukuthi ngifuna ukukhuleka uthanda ungabamba ngisho ibhande kulezo kuba manje ulwa impi yokuhlambulula into yakho bamba ibhande uyazi usebenza lesikhathi esithize ozodla ngaso ubamba ibhande uyageza uyakhuleka
ngoba usufuna ukuhlambulula into yakho. Phinde futhi ngibuyelela engithe khona uyakwazi ukuthi enene usebenzise isiqunga mengabe uthola ukuthi mhlambe udle ingulube, udle ufish, uyakwazi ukugeza ngaso, ukwazi ukuphalaza ngaso, kodwa ufuna ukuya kutheni ugwema ukuthi zingadluli insuku ezintathu usebenzisa isiqunga ngoba sizokujikela. Siyakwazi ukuthi lokhuza isiqunga ukuthi sikujikele singabe sahamba kahle kule mase usebenzise kakhulu. So insuku esingabe zintathu uthinte isiqunga zingcono kungayingane kuka-3. So nje ilezo zinto bengithe namhlanje ake sikhulumeni ngazo. Nginethemba lokuthi khona abazobe bekusebenzisa bese bebona bese besizakala, kube khona umehluko empilweni zabo. Ngiyabonga kakhulu namhlanje. So